Sakela nje uqedela la bese ngizakile ngifuna ngizokwenela ningakhathazeki. Angijahe ndaba. Nalapho futhi ngingafika mangifuna ngifike. Wangijayisi. Aje ungathathela ngabani? Wemfowethu, awujayise nawe ukuthi sithi phambi. Hey. Ayi, unyaka ubunzima bafowethu. Bekibhizi kakhulu. Ngiya ku-Dubai, nangicinde ama-election, kufanele ngihlanganise i-album la. Kodwa finally, hey, yaze yaphuma i-album yabantu. Hey. Hayi. Unjalo. Awalibasi nali. Cha phela ngithi manje ngithe lapha, ngibe ngizingelele eTexini. Uveze imfihlo. Ushalo nje ayikho manje ezokwenza. Zififihlo manje. Hayi, akesiza abantu bezizwe beyishachela. Wena uzwe kancane. Angakezi khona ngolalela ngizwe la. Sethi uzwe kancane lezofika. Ngizwe kancane. Liyasha nje manje. Awukushisi. Usukushisi? Hayi ake silinde mhlawumbe lishe ngokwakho ngoba abantu alikahle. Lenya. Hayi siyabona. Engingakusho ngale album ukuthi uzobhema ukholwe. La ngihlukanise izingane ezinsizizweni. Ngathatha ingane ngayibeka lapha. Ngathatha umfana ngambeka lapha. Bashikaza bahlala ubala ukuthi ubani umuntu ophethe. Futhi namanje ngisasho odlula la angazi yobedlulela le. Mina ngale album khona abantu abazoheyiza azolala bengalele bethi kazi umfana uthinte iphi. Kazi umfana uyabona kusemncane abakushoyo bathi uthwele. Ufuna besho ngaphezulu kokuthwala abazokucabanga beqale kube kuyimaqala kimi bekusho ngoba la ngizokhuluma iqiniso ngengqondo. Ngoba umlomo mawumfundisi washumayela mawuyiphoyisa usebenza indaba zokuphoyisa mina ngumculi ngizocula into ongazoyisho ngengqondo. So sebekhanasa kakhulu ngizwe la sibabuka bekhanasa bese delela bethi saphi kwindondo besho into abayithandayo bekhanasa. Ithuba ke lelo ukuthi umuntu ayifunde into ekhuluma ngaphandle afunde ukuyimela into ekhuluma ngaphandle. Uma ezwa ukuthi akathatha isaka sekusule akathatha isaka zesulu. Uma ezwa ukuthi akageza ngenhlabathi sengifikile ngangaye. Uyazi ekhaya uma enenkinga uyazi akakhile ngotshani mina. Ekhaya ayikho indlu neyodwa eyosha. Ya. Impi ayikokela ukuthi ayilwe kanjani. Ngiseza kusemnane lokho. Kunjalo.